Igama ngubhaka isibongo bakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi into baba udaba yini ingwele ebhoqa imizi abafokazana ngotholodwa ngamentshise thuluza ngihambe nalo ngifike ensimini muxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedanga ngabane ngunogwathi ubhathwa ayikhulule ngumfoka abakhanda indlondlo enamakhanda amabili enesithathu enenkosazana dama elingasho ubusika nehlobo ngqwele ngaphuphi inyoni ziphupha mihla namalanga mthombo ogelezayo ungabonakala ukuthi amanzi aqhamukaphi kubonakala lapho ephuma khona ngathini mina bathi libona kunjani makunje wena onyanyayo foko kangize ngizwe ngempatha mina xwala ngakufakela nangu usikisi ngifuna ukukhuluma kakhulu njengamanje njengoba ngithembisile izolo kade kulesibili today is Wednesday bengithembisile ukuthi ngizokhuluma ngodaba oluthinta iMK Party. Ngiqoleleke mina bafethu. Alikho ilanga la ngikuqhamuka khona ngizokhuluma into ngisebenzisa inzondo noma ngisebenzisa ama-emotions wami ngicinde ngikhuluma into ngoba kwayimina umqondo wami uthwebulekile mina mangikhuluma ngiba sober mase ngiqhamuka esigodlweni engishoyo it's simple and straightforward. And before ngikhulume ngeMK Party because ngiyabona abantu ukuthi bayangena and nama politicians ngiyabona ukuthi naka nje engikwaziyo engena ama politicians ngiyabona ngicela uqale ngikhulume ngale nje impilo. Ngifuna ukuthi kuwena mfowethu empilweni into ebalekile nayo yonke into zazi ukuthi ufunani. Into eshaya abantu abazazi ukuthi bafunani. Khona umuntu uthatha isinqumo athi umuntu sengifuna ukuba nomfazi athi ngifuna ukuba nomfazi usamlobola umfazi wakho usubhizi futhi nabanye abantu besifazane eceleni usulahla ifocus udidisa idaba zakho ukuthi ufuna bani ufuna lo mfazi omlobolayo ufuna lo mfazi oshade naye noma ufuna intombi sekuyi confusion. Once kwale confusion phakathi ziyangena izitha lapho mase ngena izitha baba uyokhala uyoze uthi tshiyo sengivuthiwe zazi ukuthi ufunani empilweni zazi ukuthi yini ofuna ukuyinqoba. Uma ufuna ukuyinqoba lwela ukuthi entweni ofuna ukuyi-achieve noma yini into oyifunayo uyoyithola ngoba ukwazi ukwehlisa umoya. Umakoti ufuna umshado uyowuthola ngoba nakho ukwazi ukuhlonipha umkhwenyana lo ozokushada. Ngeke uthi ufuna umshado kodwa at the same time futhi awufuni ukwehlisa umoya. Lo mkhwenyana lo ngeke azokushade wena futhi ngeke uzuyishade. Emsebenzini mawufuna ukupromotwa ngeke uthi ufuna ukupromotwa kodwa ulwa nabantu abazokupromotha abaphathi ulwa nabo. Ifuna ukwehlisa umoya omngcono uzuzondwe abanye abasebenzi bathi uyincike abanye abaphathi kodwa uzoyithola ipromotion wena. Ukwazi ukuthi ufunani kusiza ngani? Kusiza ngokwazi ukuthi ubani umuntu okumele umthobele. Uma ungazazi ukuthi ufunani uzoxabane nabantu ekumele bakunikeze usizo ngoba yindaba ngoba confused qeda uxabane even nedaba zakho ezikufisela okuhle. Ibhedla lapho lento yongazazi. Esikoleni mawazi ukuthi ufuna ukuphasa uzomhlonipha uthisha okufundisayo ngoba uyamazi ukuphetha ulwazi oluzokusiza ukuthi uphase. Kodwa beke wangabana ndaba nokuphasa sizokubona songasamhlonipha uthisha. Esibhedlela mawugula ufuna ukusinda uzomhlonipha unesi ozoku-attend. Kodwa mawungenandaba nje sowulidwa umoya olwayo uyothi efika unesi ubumshela ubumthuka ubumiyisa ubulwa naye awunandaba noma ungafa awunandaba. Impilo injalo nje bafethu zazi ufunani. Into engiyibona emhlabeni abantu abazazi ukuthi bafunani bese ligcina bekhala bethi abayitholi into abayifunayo ngoba bagcina belwa nalabantu ekumele babanikeze into abayifunayo. Mawungangizwanga foko ufike ngizikize bephatha vese. Sengiyangena ke manje endabeni yeMK Party nendaba yayo yokuxoxisa icala leli yayivulile ithi ama results
noma ukuvotwa aqale phansi because ama results MK party akhwabaniswa. Asibeni honest. Angiwaqamba amanga mina because everything nginqina almost me. Yes, ama results MK party amaningi akhwabaniswa siyakwazi lokho. Antshonto ngangade ngishilo futhi ku live wami engawenza before during ama elections na before ama elections ngathi iMK ingqina bezoba nayo ama results ayo azontontwa kodwa izolida KZN ngaze ngathi national kuzolida ANC nangaphela kwaba njalo futhi amjike futhi nalapho namanje kwaba njalo. Yes antontwa ama results kodwa lemhlabeni into engicela ifundisa abantu ngiyacela umuntu osekhaya mawufuna ukunqoba lapho ukhona ungayilwi impi engenaso isicoco. Ubona kanjani ukuthi impi ayinaso isicoco? Ubona ngokuthi uqale uyilo oqala uyilo kwesibili ugcine ulahlekelwe ifocus yento ezibalekile ulibele ukulwa impi ayinaso isicoco lompi. Awuyilwi impi engenaso mfethu lemhlabeni isicoco. Noma yinini mawulwa lwela ukunqoba. Uma ubona ukuthi indlela olwa ngayo ayikuyise kunqobeni kodwa igcina iconfuse abantu igcina idelaya entweni zokunqoba quit. So iMK yavula icala ngokuthi ama results abo akhwabanisiwe. Yavula icala. Kodwa ukuvula kwecala iMK ithi ama results akhwabanisiwe yenza umonakalo leyonto because iMK yagcina ithi ayiyi kohlala kwisishaya umthetho ngoba yindaba ngoba isalwa impi yokuthi ama elections awahambanga ngendlela kanti bazohlala abahlalayo bagcine benikizana izikhundla yagcina isala. The moment ithi yalwa iprocess iyaqhubeka. The moment ilibele empini igcina automatically kudayiseka abantu abayivotelelile bengayiboni iMK iba representa here and there ngoba ithi simile yagcina yenzani iMK yagcina ibona ukuthi asambe siye kwisishaya umthetho siyohlala provincial and national yagcina iMK ukuthatha isinqumo weMK ukuthi ithi siyahoxisa icala. Mina ke lokho ngibhaka angigoqwa mina futhi angifuna abantu abangilandelayo abagoqwa. Kube isinqumo esihle ukuthi MK lihoxisa icala ngoba ukulokhu umqondo bewubeke ecaleni ukuthi sinecala ziningi izinto ezigcina zibaluza. Ngangishilo ngathi MK ayibeke ujudge uhlophe kumina ujudge uhlophe uyohlala eyijaji angifuna uqamba amanga because ngeke ngikwazi ukumphuca ulwazi lomthetho ana kumini yohlala eyijaji futhi chief justice ngobe province yalapha ya Eastern Cape or something uyabo ngokuthi MK ngathi mangithi ayibeke ujudge uhlophe automatically kwenzeka lokho ngayibona mina ukuthi MK ihlelekile MK mos because ayilandeli yabona even abantu ababethi MK into yefamily yakaZuma ekuthiwa kwakuyifamily yakaZuma iMK uZuma wayezobeka ingane yakhe noma abeke umfowabo noma abeke inkosi yakubo ikhona inkosi yakaZuma mos wayezoyibeka kodwa yabeka uhlophe uhlakaniphe kakhulu ukubeka uhlophe uZuma bekayicabangeli yena becabangela isizwe bengacabangeli yena kwakuyinto enhle leyo ngenhlanhla esigodlweni ngase ngishilo ngathi even uhlophe uyavela ukuthi uyena ongakwazi ukuhola iMK yabo phela mina bangibiza iking for nothing mina mangabe ngithi mina ngilwa impi yomuntu ngidila inkezo yomuntu ngidila for real angijoke yinga nginenzuko ezimbili zokusebenza ulusithathu nomgqibelo yabo. So into engifuna icacisa ke manje ukuthi ke njengoba ke uhlophe ekhonjwe emhlabeni wakhonjwe ezulwini akekho nelungelo lokumvala ingakho bathe noma kumele angene kuleli committee leli le judiciary elithatha izinqumo bathe noma bethi bayamvimba abamhlophe kodwa ngamandla akhe ama political parties amanye akwazi ukumfaka ngoba yindaba uhamba nepower ekhona manje esivumayo thina hamba na sipho lesithethe bafethu bulapho ubuxoki liyonto because sikhuluma ngento
that is tangible, something that can a human being prove it. Bese ngiyaphinda ngithi lento MK uhoqisa iqala yenze kahle. Into engayifuni mina ukuthi bese kuthiwa lizophinda livulwe futhi. Angifuni yonto leyo ishiwe kubantu. Abantu abatshelwe nje ukuthi iqala lihoqisiwe because ukufocusa kwiqala kugcina kulibala into kulibala okudelaya into ekumele zenziwe kubantu. Mina ngithandanga lento ukuthi iMK ize ngamuva yona seyofundiswa eParliament National due to ukuthi kakuthiwa ngeqala elivuliwe lilwayo. Bafethu uma ngabe inombolo seyishintshile seyisebenze ngomlayini wena ibambe machine masha nayo kulayini wakho omhlophe. Yabo leyo khombisa icala kukhombisile ukuthi sekungena abantu abanye abalidayo njengokuthi uhlopho abayibuka kude into ukuthi lecala losiphazamisa ifocus njengamanje eyokuthi amakomiti afomeka kanjani manje because yabona noma yini institution elidayo libalekile ikomiti even nabezomthetho khona ikomiti even nasekoleni khona ikomiti elibizwa ngama governing board even nakwipolitiki khona ikomiti elibalekile ukuthi libe khona ikomiti. So njengamanje since iMK party ibe imajority iANC yaba imajority national ikomiti national kumele as well as uchief whip kumele avune iANC. That is why national uchief whip isho ukuthini lento ka chief whip isho ukuthi iqembu neqembu lino chief whip wa I mean yabona lino sontswempu walo bese usontswempu ophethe bonke usontswempu uchief whip loyo uchief whip uqhamuka from the majority. So in the ANC national majority okusho ukuthi uchief whip simlindele from ANC ingakho umdumisentuli national chief whip bese kuzothi provincial KZN as far as KZN is concerned KZN ilalela baba ngokwama vote ibe imajority as a result uchief whip eKZN bekumele ube weMK kumele kube weMK kodwa uyabona futhi lento lezi zama social network abantu bayobona ibalekile lento le kodwa lento yeRobhan urotshwa uze kube sekugcineni bawurotshwa uma ngabe uchief whip ungewona weMK sekukhona iRobhan lapho bese kuyaphinda futhi kwikomiti ke manje la provincial kumele ikomiti uyabona kube iMK enama members nekwazi ukuthatha inqumo ngokwekomiti because abasayifaka ka government but abakwazi ukuyibalekela lento yokuthi MK ine majority abakwazi okusho ukuthi iMK iyona eningi uyabona okusho ukuthi kwikomiti elithatha inqumo iMK kumele libe kube yiyona edecider uma futhi sirotshwa lapho hayi alikhizwe njalo phela siphili baba ehlathini siyabuka nje siyabuka ingakho ngifuna ukuyisho lento ukuthi ngicela wena osekhaya ungaphatheki kabi mawukuthi MK iqala ayiphindi futhi ithi iyalivula. In fact kumele ni support iMK ngokuwithdrawa iqala. Ingakho izitha zeMK zithi izitha alinga withdraw iqala. Even uIEC uthi MK ayinga withdraw iqala. Babona ukuthi ukuwithdrawa kweMK kweqala kube yipoint enamandla for iMK. Uyabona abantu abathanda withdraw abantu abayizitha. Ingakho bengabe umlandeli weMK uthi iqala lisulwelana ujabulisa izitha ngoba izitha including uIEC uthi anga withdrawa
iMK ayingalwithdraw icala. Empilweni ke baba awikhulumi language ekhulunywa isitha. Kwemanje iEC ise-court ithi iMK ayingalwithdraw ngoba ibonani ibona ukuthi into zabo bebeyidlale ngendlela. So iMK isibambile ukuthi sesicushiwe ukuthi asifocus ecaleni thina zibe imashe eceleni ake siuhoxise le cala ukuthi sikwazi ukudlala ipolitiki. Ingakho kulezinto kumele umthembe umuntu okuholayo ngoba ukuwithdraw kwe iMK mayiwithdraw icala iyayazi ipolitiki eyidlalayo. So unfortunately akuyona yonke into okwazi ukuyireport kubantu ngoba ezinye izinto zidlala ngokwepolitiki abantu abangekho kwi-level yazo. Ingakho mina ngithuka mangizwa ngisho abantu ekade bethi bayayithanda iMK kodwa bezwe begxeka bethi icala lihoxiselweni kuqhamuka iEC athi icala lihoxiselweni kuqhamuka inhlangano ezilwayo zithi abangalihoxisi ngoba liyonke ibisimanipulathiwe kanti iMK izobona ukuthi sekunomgogo ucushiwe ukuthi asifocus ecaleni bese silahlwe. Kuyimanje nje kukhethwa amakomiti uzokhetha kanjani uzoparticipate kanjani wena usafaka igrievance ngani? Kuyimanje 2026 kuzama local elections 2025 ayaqala ama campaign uzocampaign kanjani for ama local councillor uma ngabe wena usathi ufake icala lokuthi ukhethwa lihambanga uzoluze ifocus. Umuntu oadvise iMK ukuthi abalihoxise icala mina ngiyamvuma uhlakaniphile lo muntu. Ungayizwa lento ngeke bakutshele abaholi beMK lento uzotshelwa yithini oking baba empilweni baba noma kuthiwa ucabanga ukuthi right beke wafica isitha sakho sithi sincoma isitha okwazi ukuthi into oyenzile iwrong for wena but iyasijabulisa isitha. Empilweni ungayenzi into ezojabulisa isitha, enza into ezojabulisa wena nabantu abakuthandayo. Uyabona for the fact ukuthi iIEC ize iya enkantolo ithi iMK ayingalihoxisi icala ingoba uyaziwa umgogo obusucushiwe. Wena umuntu othanda iMK uthi nawe icala alingahoxiswa uhambisana nalabantu ekuliwa nabo abathanda hoxiswa ngoba sebazi benzeni. Mana ngimtshela mana izwa ngami ke manje alikho icala elizophinda kuthiwe liyafakwa elithi kwarojwa amavoti ngoba liyonke isimaliwe. Into esebenza njengamanje iMK kumele ilwele ukuthi kuma committee especially KZN nakwabanye ama province la inemajority khona ukuthi abangene kube yibona abarulayo kufakazwe lapho maqedwa lapho sengene ekampenelela ama local elections. Nanto ebalekile mawazi ipolitiki kodwa njengamanje iMK baba irodwa ngezinga eliphezulu. Uyabona contextual ama rules kakhulukazi makuthiwa kuformwa ikomiti khona ama rules baba amile ukuthi uma ngabe kukhethwa usihlalo uma ngabe kukhethwa uspeaker then ikomiti kumele lihlale after how many days, normally kuba 7 days if I'm not mistaken. Failing to do so it because some manipulate or something but sebe in breach of ama rules. We ukuthi abantu abazilutho ukuthi uma uyakhuluma la ubone ukuthi ukhuluma nabanye abantu abangaqondi bafethu impilo yethu lesikhuluma ngayo. Uyabona inkantolo nepolitiki izona eziphethe umhlaba. Wa undermine ipolitiki baba, wa undermine inkantolo, you are not going to master and abantu they are going to suffer. Respect ipolitiki, respect icourt. Understand the politics, understand ukusebenza kwecourt. So far iMK iyabe igqugquzela ukuthi akungaliwa akungabi nama unrest
during lesimo esenzekile. I-MK yonke into eyenzayo ilandela umthetho, iye enkantolo i-apply ama-rules. Sekumele noma sekukhethwe ikomiti ke provincial or national kusebenze ama-rules abhalwe phansi. Wemadoda niyongivuma ngelinye ilanga. Mawungangazi mina, ingaba kuphaka isibongo kanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka udabwe yini ngingqwele ebhoqabhoqa abafokazana ngothola lodwa manje. Yingani ngithi kwayimanje mfethu uma ngabe ubaba nomama nushayile umthetho ekhaya awulandele umthetho nani futhi nulandele phambi kwengane zenu, because manisha umthetho ningawulandeli nina nezingane ngezulandele because they are spiritually attached to abazali baso. Nawile nto futhi ye constitution, manje constitution wonke umuntu akayilandele, kungabe constitution kwabathili akubona abathili. Nama rules futhi ase parliament akuba ama rules for everybody, ingaba ama rules kwabathili kuzoba ama rules abathili, uyabona. Nama rules futhi bakumele kuhlale ikomiti, akungaba ama rules kwabathile bese beya manipulate amasekumele kuthiwe. Mina ningixolele ngiyohlale ngife nje, mina ngiyohlale ngihonest and isikhonela leyo nto leyo. Angicemi ngoba mina ipolitika ayingisizi ngafokhole mina, kodwa ngihloniphela ukuthi iyona ephethe umhlaba, iyona futhi ephethe iSouth Africa. That is why I respect ipolitiki. Inkantolo ngizihloniphela ukuthi izona ezithatha inqumo ngempilo yomuntu. Inkantolo kuyenzeka nazo kodwa sometimes zibe captured by the politicians. Thina ke asifuni ukuyithola sigaxele kuloso simo. Mina since ngumuntu ka spirituality osebenzela ukunqobela abantu, hayi babalalelani la. Mangabe kuzuka ngobutsotsi ngeke nizilunge, makuzuka ngephaba ngenilungi. Ngiyokikhosa emhlabeni ngiyindodana emazulwini. Angikhathali ukuthi omunye umuntu lento nayikuwa kanjani. Ipolitiki inendlela yakhona ehamba ngayo, ipolitiki inendlela yakhona abantu ababuye barobhe ngayo. But ungarobhi bengathi isilima na urobhayo. Urobhe uzuphikisa ama rules abekiwe. Uphikisa ama rules. Ngelinye ilanga oyowafisa mawusufuna favor wena. Don't make that particular mistake. Thank you so much. Papa yini mawungifuna mina number yami 0798130260 ngo Saturday ngisuke ngisebenza abantu ngibanika amandla kumakhanakana dam nakumakhanakana stone njalo Saturday, and lapho sinqoba ngisho imoya esuke ivale into zakho ukuthi yonke into ayinqotshwe ngoba akekho umuntu onelungelo lokuthi ame endleleni yakho idlozi lakho lifuna ukusebenza ngawe kuzovala umuntu ngoba nakho uyele kwazi ukuthakatha, kuvala umuntu ngoba nakho unenhliziyo embi akuvalele. Sithi izinto ezilwa nawe asibhubhise ziphinde kulabantu abayithumela wena sifuna kuphakama idlozi lakho, phakama uNkulunkulu wakho unqobe. Yingakho uyongifunda nginqoba, angisoze ngaphupha mina baba, soze from iminyaka eyadlula ngilokhu ngikhona ngimile. Zonke inyanga ezazikhona nezikhona ezinye zafa, ezinye iphuphile, ezinye zabheka phezulu, negubhu sekubonakala igubhu ayisebenzi, yonke into yabheka phezulu. Mina ngilokhu ngimile nje ngithula inthe ngihamba nomuntu othi yena wenzani usupport abantu. That is why iyanginyanyisa le politiki mase ngibona ukuthi abantu ba breaka ama rules of the house abekwa to control the house. Bayanginyanyisa leyo nto mina futhi qamba mama. I mean, I am not a politician, but I am a spiritual somebody and a senior. I am a senior spiritual person, not a politician, but iyanginyanyisa lento. So noma becabanga ukuthi babafuna ukurobha barobhayo abangarobhi phela kuze ngathi kurodwa nathi. Mina ngisupport inhlangano mina. Ingakho ngasho ngasaba ngathi ANC izoyihola phambili. Ngathi uRamaphosa uzoyithatha second term futhi ngeke azoyiqeda. Ngasho futhi ngathi maye kuphumule uRamaphosa abantu babe speculate bethi uStian Hazel uzoba iDeputy, uPaul Mashatini abe uzoba angazi iDeputy iyokuqala yesibili kwalento enjalo. Ngathi la uma kuphumula Ramaphosa angiyena uPaul Mashatini ozothatha intambo, ngathi angiyena uStian Hazel. Mase kusethwe icabinet uStian Hazel bamthatha bamlahla le kwezo izolimo yini nathi agriculture yathi bamlahla khona ukuthi hey baba
ungayibheki ukuthi ukuphathizwe lelinye ilanga bamuthi throw away Skeneze uPaul Mashatile bagade kumsabisa ngamacala here and there umuntu ngamacala futhi obona kahle ukuthi ayakhiwa ke lokho siyabona phela ngifeme lokho into engekho into eyakhiwayo lento le just ukudlala ipolitiki uyabonga ifeme kuzongena abantu uzongena umuntu obengalindelekile esikhundleni athi uqhubekishe makuphumula amapost unobona sekuthiwa hayi napha abantu ekumele kube yibona abazongena ngoba lolu nje lomusho uSkeneze sebemkhahlelile bamlahla le ka agriculture makabe ngaphosisa lento yepolitiki ubastard idinga thina abantu abangabuka umuntu mina ngilalela isho umuntu mina ngibheka ukuthi isimo ingakho namanje mina shokaqhamuka umsholozi la athi hayi icala sazolufaka kwesibili mina ngeke ngilalele ngenzani ngibancoma kwisinqumo kuphela abasithathile sokuwithdraw icala ngiyabancoma lapho badlala ipolitiki enzima kakhulu ukwithdraw icala bathe bebelwithdraw zanyanya izitha ukuthi awubenzani balwithdrawelani okusho ukuthi bangazi ukuqonda igoli lokwithdraw but bona bakwazi ukuyichaza leyo nto sekufuna ngibamba athi hayi sokuphela selivule hayi kuzoba nje kuzoba ngikhuluma insamba saka ngomphatha ngicela ngakufakela baba yini ngizonibona kahle ngisaturday bonke abayedamini abakharakanda abayosetshenzwa yimi ngesandla sami bayabhuka kwinamba 807981302260 ngitshele kahle ukuthi imalini ne consultation siyenza ngawo umgqibelo nangolosithathu yabona angikhulumi kuma inbox kwi Facebook mawune party ngihamba kopopla abantu kuma inbox bathi bayimina bese leya scam angikhulumi inbox mina ungithola kwinamba ku WhatsApp uyatype futhi 0798130260 bhala message ngizobuyela kuwena awufoni ngo WhatsApp ngoba ngibhizi kakhulu bhala nginesikhathi ebusuku la ngifunda khona ama message mase kuseni ngiyabuya sengiyaresponda awishiyi VN angikwazi ukuyilalela iVN ebusuku ngifunda into ebhaliwe mase ngibhala phansi ekuseni mase ngibuyela kunina ke nonke senginifonela enibhale uWhatsApp thank you so much bye bye.